sebalala mungibisa ngamagama ngiyukubisa nami ngumuntu siyafana nini ungishupha ungihlukumisa ngenxa sebalala mungibisa ngamagama ngiyukubisa. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV elami igama ngingu-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. La kwiSiyaviva TV sikulethela ke intokozo enkulu yokuthi usuku nosuku kube khona okucoshayo. Siyakhuthaza ke kubantu ukuthi makukhona into esikhulumayo engakulungele wena ungaxiki. Kepha thatha lokho okukulungele ushiye ongakulungele. Nathi futhi sizuzama ngakho konke okusemandleni ukuthi sinikezela ngolwazi olufanele ngesikhathi esifanele. Khumbula asinayo iTV thina, le TV ingeyakho, unelungelo lokuphakamisa imbono ugxeke ngokwakhayo. Siyaviva TV ngaso sonke isikhathi iyakhelwe wena. Welcome to Entertainment Tour no MC Pholobas. Ngalesi sikhathi sihleli nomakhosi Dulela. Sikhuluma izinto ezimbili njengamanje. Eyokuqala, abantu banenkinga yokuthi abayitholi ingane noma ababatholi abantwana. Usemshadweni umthola umntwana uthukwa left and right, ukanile umthola umntwana uthukwa left and right. Omunye ucabanga ingane njengengane nje engakwazi ukumlethela imali njalo ngenyanga. Omunye ucabanga ingane njengengane engenza ukuthi la gane khona bethokoze ukuthi wow wathola umakoti sibona nananka amanimba agcwele igceke. Isona sikhathi ke sokuthi umakhosi Dulela sicacisela ukuthi ngokwesiZulu umuntu uma eseze wagadlwa ngamagama amakhulu, wabizwa ngenyumba, wabizwa ukuthi akazali, wabizwa ngento engelutho emzini, ulekelelwa kanjani lapha emngomeni noma lapha ebunyangeni? Iziphi izakha qhinga lokuthi egcine kusasa emtholile umntwana abanazo bona njengabalaphi bendabuko? Uzokhumbula ukuthi lento esikhuluma ngayo njengamanje ishaya abantu abaningi. Sikhuluma njengamanje kunama divorce left and right ngesizathu esisodwa sokuthi abantu abayitholi izingane. Namhlanje uzolithola ke iqhinga futhi uzomthola nodokotela ongakwenza ukuthi isho kuthiwa sekubatshazwe kanjani ukwazi ukumthola umntwana nawe ungconywe utuswe kuthiwa uma kaSibanibani noma ubaba kaSibanibani. Uzozivezela ke futhi ukuthi ikidinge lento bobabili laba bantu noma yenziwa bukhoshosho. Esitshene futhi ukuthi mabeyenza badlula kusiphi isigaba. Thina sazi sibuzela wena ngasekhaya. Siyaviva TV ikhonele lokho. Sizongagcinike lapho masisuka nje kulesi sihloko sobe sesingena kwesinye khona kuyona lengosi lapho sobe sesibheka khona ukuthi ke isilwane ngabe uyashaya yeni yena noma uyasikhipha noma uyazini ngento ekuthiwa isilwane yini kwayona leyo. Dokotela umakhosi Dulela sikubingelele sikwamukele kwiSiyaviva TV ubingelele nabalaleli ekhaya. Ngiyanibingelela abalaleli. Ngingumakhosi uDulela mina. Ngiyabasiza abaningi abantu abahluphekile nabafisayo. Kodwa angimenzeli ongaganile. Okay. Usengena kusona ke isihloko esikhuluma ngaso uthi mawungaganele usenkingeni akulula ukuthi wenze lo yena. Asisale sesingena kuyona singabe sisayiphumula manje. Ngifuna ukuthola la makhosi Dulela ukuthi ngabe uyakwazi na ukuthi wenza umuntu wesifazane ngelinye ilanga naye ngconywe emzini kuthiwa usenengane? Ngiyakwazi ukubenzela izingane. Ithongo lami lingifundisile ukuthi ngenzele abantu izingane abakhala abasemendweni. Ibona impela engibasizayo. Okay. Omunye umuntu uthi hawu hey mina ngingakagana ngitshena ubani manje ukuthi akangilobole kuze lo makhosi engisize kade ngangiyifuna ingane. Lolu hlelo ke lakhelwe wena impela ofisa ukuthola umntwana. Makhosi awusiyalele la ukuthi ukuhlonza kanjani noma ukubheka kanjani ukuthi lo uqinisile mayithi uganile. Hayi unamanga lo akaganile. Nidlula kusiphi isinyathelo ukucheckisisa zonke lezo zinto? Nihlala phansi nidingide noma ubheka ngamathambo kuye kwenzeke njani? Sifuna ukwazi nje usitshene. Naye phansi ngimphenye ngakho kufanele ukuthi angitshele iqiniso noma mina ngizombheka ngimphenye ngendlela yami. Ngenkathi ngikhuluma naye ngisuke ngimbhekile yena engazi aqamba amanga athi uyalotsholo bese ngithi ke mina mangikhipha lento zami izona ezohlolela wena ngoba uzokhulelwa. Mawuthi izomhlolela shuthi mayephosise ethi uyalotsholwa noma uganile ngeke ithole ingane isho kuthiwa ngabe sekwenziwe yiphi imicikilikisho. Manje eqamba amanga ethi uganile ngiyamtshela ngithi ke mawungaganile ngizoyikhipha into zami izona ezokutshela ngoba uzongakhulelwa wena ngoba uzokhulelwa ngoba uganile ulotsholwa noma ushadile.
Makhosi nenza ngani ukuthi umuntu eyithole khulelwa mhlawumbe imlingo noma nihlanganisa amakhambi noma kuye kube amanzi ngiyazi ukuthi kuyimfihlo kona enikusebenzisa ngoba phela umuntu nomuntu uyesikoleni sakhe sokuthwasa kodwa ukusicathulisa nje kancane ukuthi nawe usebenza njengedlozi noma imlingo nje wayithatha endaweni thizeni wabuya wazoyithakala masiyasebenza. Ngihlanganisa amakhanda nabazali bakho kodwa ngiqale ngithi ukukunika iwasho nizidle. Kothi mase ngifuna impela ukuthi hayi hlanganisana ingane bese siyohlangana nabazali bakho. Nabasemzini nalapho uzalwa khona. Bese kuyiba yimina ka5. Okay. Bese sizohlanganisa lento ukuthi ingakwazi ukuthi lempi ehlasela izokuchithela umendo wakho. Okay. Nenendlela elenza ngayo nangokomoya iwasho ke ihlangana nomakhosi mhlambe umakhosi uyakholwa ihlangana ukuthi ngapha idlozi ngapha sekuneyiwasho. Ngiyathandaza mina isigodlo zami zingifundisa ukuthi ngikhuleke ngithi noma ngiyinyanga ngikhuleke ngaze ngahlela umoya ongcwele okubona yonke into. Manje na ke umuntu wenkathi ngikhuluma naye ngisuke ngimsefa. Ingakho nje ngiye ngimtshela ukuthi mawuqamba amanga angizokuphikisa ngizokunika lento zami mina ngithamba uyisebenzisa engikwaziyo uzothi moyisebenzisa ingahlali ingane ngoba unamanga. Lo othi yena ingane osekwayithola komunye umuzi kodwa akasayitholi manje akazi ukuthi indaba uyakwazi ukumenzela naye. Ulula kakhulu ke loyo. Ulula kakhulu ke loyo ngivele ngithi 1 2 nje sihlangana ngamakhanda nabazali bakhe. Sithi ngenza into yami abazoyidla nomkhwenyana. Ihlala ingane. Lo setsheno odokotela lapha ukuthi hayi wena nje awunayo inzalo sanhlobo kuye kube njani kuyena maye kubikela ukuthi hayi odokotela kwabona sebathi cha. Ukhona phela umuntu oyabambona odokotela ukuthi akanayo inzalo kanti ufunwa yithonga ukuthi makathwase. Uma ke kuyindoda enenkinga nakhona futhi uyakwazi ukubahlanganisa umntwana bekwazi ukumthola. Yebo. Okay. Kunabantu la ngaphandle abababukeli bale channel iSiyaviva TV abathi lento yenziwa ibe into ecashile na noma usengaqala ehambe etshena abantu emva kokubuya kumakhosi dulele ethi ubona nje ngizokhulelwa sengitholile inyanga ezongisiza noma still fanele ifihlwe ngoba iyonakala mayiveza obala. Akufanele phela ehambe ethi ngoba imfamona ezibulala lo muza akazazi nezimfise lutho yena. Indaba yokukhulelwa vele nje nakudala eyilokhu iyimfihlo. Kwakubonakala ngoba kuthokuqhubeka impela ukuthi hayibo nangikhulelwa. Uyabona enkathi ngiyiqala lento ngangithi mangimenzela umuntu ngithatha imvula sikhwama yami bese zithi mase zintathu inyanga bese ngithi thela inkomo yami. Okay. Kunendlela ekwenzeka ngayo ukuthi akaqale ekhipha imvula sikhwama bese emva kalokho ethela inkomo. Unjani ngasemaxabisweni ukumemeza uyabiza noma hayi niyaxoxa nje lokho esigodlweni? Sengimdala kulento manje ngiyenza angisathi ngincike kancane. Sengivele ngisho inkomo yami mina noma ngafika nehamba nenyawo ulungile. Ngoba uyayenza lento futhi uyayenzisisa. Kubo bonke abantu abahlushwa nje isimo sokuthi abantwana babatholi uthabeze emavileni. Yebo ngiye ngisho ngithi umuntu akeze emavileni sombona la emavileni. Bese ngenza into yami hawu. Ngithi nje zingantathu inkomo yami ayithi gelekeqe. Kodwa imvula sikhwama ngiyayithatha ngikhipha ilutho nje imvula sikhwama engaphumanga. Inombolo ke zamakhosi udulela uzokhumbula ukuthi uthe unoCell C no Vodacom eka Vodacom ithi 071 439 7634 kanti yesibili ithi 074 88980886 uselsi wakhe ke loyo ohambisana no Vodacom. Khumbula ke ave kubalekile ukuthi mayikuthinta into ekade sikhulumisana ngayo njengamanje bese uhlala emnxebeni uyamthinta logogo lo. Ugogo sethongweni lo ngendlela eyisimanga abantu abaningi ke bayasho ukuthi hayi ulapha ngabe umXhosa ngabe umZulu ngabe umshangane ngabe umSuthu ipapa nje liyaphekwa kwadulela liphekelwe yasona lesi simo sokuthi befike nabo bezofundiswa bephinde futhi nabo bethi hayi gogo sicela ukukushiya ngento uzosikhumbula ngayo sizokuphekela ipapa kusho ke abasuthu cishe abesuthu sekwabalapha bakoqwaqwa abesuthu sengibalaphila baleqwaqwa
Iqwaqwa noma iLesotho ngoba ngiyakhumbula kuthiwa nenza ama passport especially iLesotho. Kufike iqwaqwa kwaphinde kwafika iLesotho. Okay, right. Uzokhumbula ke mbukeli lapho ngasekhaya ukuthi into ekade sikhuluma ngayo besikhuluma isihloko esikhulu kakhulu esithi nje uma unenkinga yokuthi abantwana abatholi qikelela ngakho konke okusemandleni ukuthi uyahamba uthinta lezi inombolo kade sekubizela zona njengamanje u074 88980886 noma uthi 071 4397 634. Mawufona uthi ngisacela uMakhosi Dulela. Makhosi Dulela sicela ukubuza ikhonto ekufanele ngiyiphathe ngaphandle kokuthi ke ngiphathe imvula sikhwama noma imali efanele kube ukuthi njengogoloko ama drink mangisazobheka nje ngithi ngizohlolela ukuthi ungakwazi ukungenzela lento noma ngiphathi lutho. Hayi awuphathi lutho phela usazobheka. Ufike nje ubhekwe nikhulumele yonto bese uma ngabe uyamukela usushaya imvula sikhwama yakho suphuma newasho zakho oyozidla usotshelwa yimina mase ngithi sengicela ungiqoqela umndeni wakho ngifuna ukufika ngizokwenza into ethile. Okay, kunalabo bathi udokotela ikithi izalwe ingane message uthi mama sorry lengane yakhe ingenzeka iphila iminyaka ewu14 kuphela noma amasonto awu6. Ingane ejwayele ukwakhiwa yithongo through uMakhosi Dulela. Mhlasimbe nazo usukubatshena ukuthi hayi izophila nye 10 years noma izophila 20 years noma nje umuntu osuke ezophila njengabo bonke abantu. Mina abantu engibenzela izingane zabo ziyaphila namhlanje kuphela ithongo lami into engiyaziyo kulona mangiqala ukwenzela umntwana uqala uthola intombazana bese kulandela ngomfana. Okusho ukuthi nje nalabo abafuna intombazana bagijima impela ngoba bazoyithola manje ilotshwa oluyingane. Uma ngiqala nje ngikwenzela uthi wena ubheka ukuthi ufuna umfana uvela akhulelwa azana intombazana. Emva kwentombazana sokumfana. Sibonga kakhulu kuMakhosi Dulela asikhumbuza inombolo zakhe sesiphetha 074 88980886 074 88980886 bese kuba u071 4397 634. Sibamba kanje lengosi siyabuya nesilwane. Unini ungishupha ungihlukumezi ngenxa zebalala ngibiza ngamagama ngiyukubesi nami ngomuntu siyafana nini ungishupha ungihlukumezi ngenxa zebalala ngibiza ngamagama ngiyukubesi ngathi ke wena wazi